Asibingelele sonke nje igama uphasa weNingi sibeka ngokuyithoba sibena ngokusehlisa ngaza kuthi asikhuluma ngamaphupho amabili amathathu ngaza kuthi ngaqhubeka isilandele kuphasa weNingi YouTube channel la sifaka khona amanye ama-video esuke siwenze kwamanye ama-platform akwazi uwatholela ama-video sizowafaka vele ngale ke siwafake ngapha onke ama-video esuke siwenze kwamanye ama-platforms siwafaka ngale noma uye ku-newflip.com/visuals/ uyakwazi ukuthi scroll wabone lawo maphupho. Uphetheni wakamyeni into ayibuza la ukuthi phasa weNingi ngicela ukwazi leli phupho ukuphupha ke sengathi kumbe ezifuke kuzokwakha umuzi kodwa kuyabona kunento enkulu nje ibandluleke phezulu kwalowo umhlabathi kungathi 2x2 emva kwalokho bese uphupha mhlawumbe umhlaba ngenyama ephekiwe. Akachaza ukuthi inyama yani ke nokho kodwa ke ngokuphupha kumbi umgodi ngathi uzokwakhiwa noma ke ubona sekwakhiwa kuphothule futhi kuyenzeka kube uphawu lapho sikulibika ukuthi kuyenzeka kube khona umuntu ongashashone uyisihlobo noma umuntu nje sukumazi yabona. Kwesinye isikhathi uma uphupha labona inyama evuthiwe noma ihlaza kuyenzeka futhi kube uphawu ungabika isimo esile suke siza noma lento ukugula okuthile noma libika isifo esithile sanje sehle maduze. Kepha-ke uma kwenzeka futhi mhlawumbe uphupha upheka noma uyidla lenyama ingeyenkukhu uphawu oluhle nolubika isibusiso lenhlaka isuke izokulandela. Kodwa futhi uma uphupha la inyama embi enganambithiseki uma uyidla noma uyidla kepha uzizwa ukuthi awufuni ukudla kepha idleke uphawu lolu lusuke lusho ukuthi uyadliswa wena ngane kwethu ngesimo seyiphupho. Kanti futhi uma uphupha la ubona abantu belwa yenze kube uphawu lusho ukuthi kufanele ulalele ukuze kuzokuba nokuthula empilweni noma bona ngasho ukuthi ke kuzomele liyaxwayisa ukuthi kuzomele ukuthi wena ube umuntu ehlale usigwema ingxabano ukuze kuzophepha yabona. Sihlabela phambili ngobheka iphupho lapha likaTiti Maseko uthi ke yena usho ukuthini uphupha umuntu wakho edakiwe abhiza amantombazane na futhi ke emlandela kodwa ke la kuzokala samuntu onesikhwele samuntu insecurities but asikusho ukuthi la uma ubona umyeni wakho mhlawumbe ngathi udakiwe kuyenzeka kube uphawu lwenkinga ezizayo noma ke lesimo esinzima esezezimali mhlawumbe emndenini esuke sikholela manje noma ingahle ibhekane nezingxabano ezithile ke. Kepha la uma ukuthi uyamphupha uyambona lo myeni wakho edakiwe futhi yaba uphawu olungahle libike ukuthi wena noma yena umuntu oyengeka kalula noma umuntu okhohliseka kalula empilweni kungenzeka ukholwa phinda landele okusho abanye abantu. Kanti uzikhona somhlahlo uthi sawubona phasa ngicela ukubuza ma uphupha umuntu ekuthela ngobisi from ekhanda kusho ukuthini. Into esingayisho la ukuthi uphupha nje umuntu ekupha ubisi noma ekuthela ngalo ubisi noma ekugeza ngalo ubisi ngabe uphawu oluhle nolusho inhlanhla nesibusiso esuke siza kuwe. Noma kungenzeka futhi umuntu osubuna abangani abaqotho noma uzohlangana nomuntu omnene ngendlela ezokumangaza ikakhulukazi uma lolu bisi beluluhle futhi lusesimeni esamukelekile lungakaboli. Kanti futhi la kuyenzeka uma uphupha umuntu ekuthela noma ekugeza ngalo ubisi kube uphawu osuke libika ukuhlambuluka kwempilo nokukhanya kwezinto zakho ngasho kulandele emaduzane. Asobambe lapha amaphupho siyabonga ithuba engathi ukusisa alonde ngaso sonke isikhathi.